Izigilamkhuba zishaya zachitha nesamba semali engadalulwanga emva kokuthi zibambe imoto yemali emgwaqeni ku-M25 kwaMashu. Lezi nswelaboya kubikwa ukuthi ziphinde zaphuca nonogada ibhame ey'ntathu. UMlisa okhuluma kule video ucela umkhwanazi ukuthi bayacela ukuthi le mgwaqo yabo ungapheli u-30 minutes ingapatroliwe. Baba Mkhwanazi, baba Nkwali yenkosi. Hayi baba Mkhwanazi, angathi sekungaphezu kwamandla manje mfethu. Siyazi indoda yamadoda ukuthi ubekile umthetho ukuthi indawo ezama hotspots zipatrolwe. Omunye ngathi cha awulandelele ukuthi umsebenzi wenziwa ngakho yini. Cha ngeke baba Mkhwanazi, lento isingaphezulu kwamandla mfowamkhulu. Izwe alisabuseki ke manje. Lento uyayibona ukuthi cha angeve kusewubugebengu. Kodwa sekumbangazwe ke manje. Angazi noma kuneqembu noma kunamaqembu enzizwe lingabuseki. Amaqembu adala ukuthi kube khona ichaos ezweni lingabuseki izwe. Ababusayo babonakala njengabantu abahlulekayo. Hayi inkosi impela abakwenzayo lokho cha bayaphumelela, yonke into yabe ihamba kahle. Ngeke Nkwali yenkosi ngicela mfowethu ukuthi awukulwe nalempi njengempi eyinkinga futhi impi uyithathe njengempi yombangazo. Bakwethu ngeke abantu ababanjwa begila imkhuba nje manje siyacela Nkosi yami nisicheckele online ukuthi basuke bengaphansi kwayiphi inhlangano ngoba phela umbangazo phela lo. Into edala ukuthi sibe neconcern siwumphakathi ngoba nomphakathi uyalimala. Into eyenzeke lapha ya ku R25 ngakaMashu. Ngeke bakwethu ngeke. Lapha bekuqhuma isibhamu nje umgangela, isibhamu siqhuma nje sindiza phakathi komphakathi. Manje akwazi ukuthi isimo esinjengaleso singamkeleka. Asisho ukuthi bakwethu icrime ayiqhubeke siyibize ngokuthi ayibe clean job. Cha. Ayingaqhubeki icrime, ilimaza umnotho wezwe. Kulimala imisebenzi yabantu, kulimala iy'nsiza, kulimala izinto eziningi makuzothathwa imali kanje. Siyacela Mkhwanazi ukuthi awukungalwi nobugebengu utshela ukuthi usalwa nobugebengu ngokujwayelekile. Akuqaphe nje ubheke ukuthi ingabe akusezona yini nezimo zombangazwe. Yilokho nje ngikuphakamisayo wena weqhawe. Futhi imigaqo yethu yonke nje mfowethu akungapheli u-30 minutes ingapatroliwe imigaqo. Futhi ingapatrolwa ngokuthi ipatrolwa nje abantu abangayithathela le statement, abantu abangekho ready for izimpi. Sisempini phela makunje sikhanda. Ngineshow ngiyagaranta ukuthi akwazi ukuthi lapha around kule ndawo yonke belingekho iphoyisa beliseduzana. But just because lizizwa lingelona iphoyisa elingayi arm respond, anikan-check nje namaphoyisa asendaweni ukuthi ni-check ama-track ukuthi amaphoyisa was away kangakanani from that scene. Ani-check into eyiningi nje bakwethu, nilandelele nokuthi abantu bayawenza yini umsebenzi ngendlela yakhona. Baba Mkhwanazi mayishoda iy'nsiza kushoda namaphoyisa. Akhona mfowethu ama-security ama-arm respond are-ready ukuresponder bakwethu. Postana abantu kube izimo zamathenda, postana abantu ngeke phela kuyabheda phela manje ezweni makunje. Ubheda ngempela lento yokuthi ubugebengu bungagwemeki ubugebengu sikuncome baba Mkhwanazi ngoba usuwenza i-follow up cha. Aku-invest nje ekugwemeni ubugebengu bungazebenzeka mfowethu. Ngiyakubona uyazama. Baqalile ba-attend abantu
bama-attempted robbery. Kodwa nje mfowethu awuku-add more mfowethu, siyakhala siwumphakathi ngoba asiphephile siwumphakathi. Kukhona uyabona nje manje seku-modern crime, khona abacekela phansi nje manje sekuyamoshwa. Kufana nalesa sikhathi lesiyana kwakuluthwa, kwakukhona abantu ababelutha, kukhona nabantu ababeshisa becekela phansi, ubone ukuthi sekumbangazwe. Hhayi awusukume ngenye indlela manje umkhwanazi, awavule ngenye indlela amehlo akho, siyacela nje mfowethu, siyacela awungenelele. Yabo nje lento eyenzeka laphana i-traumatize abantu, baba sengozini abantu, kushube kakhulu manje. Nale siyacela nale imoto lezi ezibanjwa njalo kusiyama escort lezi yakho. Hawu nibeka impilo zethu sonke phela manje engcupheni, nenzani niganga. Wo mshana kamali, umshana kamali. Uyabona labantu adewe laphana ngomshana. Those are professionals mshana. Umshana ama-veteran laba bantu ba-highly trained, basitrainele isibhamu. Ubona nangendlela abacontrole ngakhona isimo. Those people were in charge. Nokuqhuma kwesibhamu yezwa ukuthi ashawe emfundweni. Uyabona i-professional ekwazi ukuqhumisa isibhamu ibaleke kitchen. Isiqhumo esizwa. Ufuna makwela ekwazi ukwenza. Ukuqhuma kwalesa sibhamu uyabona ukuthi kahle kahle into abayenzile bekuzodala nje i-chaos njengoba ubone kuba khona i-traffic, kubaleka nabantu behlasela kahle kahle bebehlasela i-public. Njengoba behlasela i-public lokho kusuke sekubizwa ngazi izimo zokuvukela umbuso. Uyayizwa leyo nto bathi beyabalizwe kodwa bebe ama-terrorist ngaphakathi kulelo lizwe ngoba baney'mfuno zabo ey'thize. Uyabona ama-professional anjenganalawana wemshana awathi meshaya i-crime bese kuzoba khona i-chaos, kuphazamiseka umphakathi ne-public kanjani. Bayayazi bona imali ukuthi ikuphi, bayayilanda khona imali la ikho. Bona bajwayele ukushaya ama-crime a-special. Lama crime lawa abizwa ngo-clean job. La wena ongeke uzulindele khona ukuthi uma uhamba i-distance engakanani uya endaweni ukuthi kunemali lapho. Bale information e-deep. Umkhwanazi akaqaphe kungenzeka ukuthi ubhekene nesimo sokuvukelwa kombuso la kushube kakhulu la mshana. Akaqaphe impela mawukuthi uberelaxile eyitshela ukuthi ubhekene nesimo vele asitrainele njengo-crime. Cha, a new challenge. There must be a new dawn, a new challenge. Akube khona iy'ndlela ezintsha zokulwa nabo ubugebengu. Hayi umshana akukho ukubambisana ezweni, isaso solonto ubashana.